Ukwasa. Oh, it's a brand new day with new opportunities. Oh, brand new day, brand new me. Yini malume, ujabule njengomuntu oholile. Kwenze njani? Awu. Uyabona mshanami? Awuyidingi imali ukuze ube happy. I-happiness uyazakhela wena as umuntu. Ngiyakujabule kahle ngopha le mali. Awu. Yini mshanami, ufuna ukungipha le mali? Hey bhatata, awuyizibuki nje. Uthi abantu usinayibona iwolezi manje. Bese cela wehlise umsindo. Ngiyafunda ngale. Oh. Okay. Hey, wenzani? Eh? Awu cha. Bengithi ngiyabheka nje. Awunayo imali wena. Ngiyakwazi lokho. Pho, uzongivula ungivale kuze kube nini? Awu cha, phela bengithi hlampe. Hlampe ini? Awunayo imali wena. Awu ngiyakwazi lokho. Lala ke, lala. Awu kodwa bengithi sengiyavuka. Vuka ujahephi ngoba awusebenzi. Lala. Mama, kwenzenjani? Hey mshanami, ngibe nephupho elibi. Ngiphuphe ngathi ngikhuluma noWallet. UWallet ungitshela ukuthi anginayo imali. Kanti unayo yini imali Wallet? Hayi hayi. Anginayo. Shuthi ubucabanga ngoba vele awunayo imali. Ah. Ya, hlampe. It's your boy Dwayne Money. Yeah, boy. Still young, udlela, sponsor, chill to party man. All you wanna do, you wanna drive. Kule festive we spot. Yazizwakele nangenza ngani. Never wanna work nanofa. Let him drive. Either the Uber or taxi far. Still young, udlula, sponsor, chill to party man. All you wanna do, you wanna drive. Kule festive we spot. Yazizwakele nangenza ngani. Never wanna work nanofa. Let him drive. Either the Uber or taxi far. Ujafa ka-Uber, imali ka-Uber, yedodibutha, bana iphatha, bana ibamba, bomba nesma, bakhaluma, wemama, ujafa ka-Uber, imali ka-Uber, yedodibutha.